Yeah, Razi yakhala manje. Kwenza njani? Bathi mfethu iyasetshenzelwa mfethu. Uthanalo uthando lakaPhelepele kodwa uPhelepele onothando lakhe. Razo, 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 Razo. Sabe Razo. Kwenza njani manje Razo? Yaqilazi. Yeah, Razo. Razo. Yeah, baba, bravo. Akhulumeki. Uthi Razo akhulumeki. Razo. Hey yo guys, it's your boy King Changer Creme de la Creme, and I'm back with another banger. As you all know, gLiTtv Mdanami, we are doing big things. This time I got something nice for you guys. I've got a Durban. Lalela, this is a Durban bafethu mawudla leshandisi lena iyababa. So it's only 10 minutes. If you chew this for 10 minutes, I give you a good price of 300 rands cash, because uyazi ukuthi King Changer uCreme de la Creme uhleze uphethe location ngithi mfethu. So I'll give you 3 clip abafethu mawuthi uzodla leshandisi without drinking ubisi, without eating ilokhuzana isinko. So the challenger today said to me akaliphuzi ubisi, uphuza amanzi. So ucela ngimsondezele amanzi. After this one, you're gonna see our challenger mntanami. It's a People King. Hey yo, we are back at it. This is gLiTtv. Do not forget to subscribe. Tell a friend to tell a friend. Go to King Changer Creme de la Creme. We are in Durban and we are looking for people abatibona into ebabayo abayisabi. Ngihlangane neRazo la nithi King Changer awungizame nge3 clip mfethu ngidle lento for 10 minutes sibone ukuthi khamba kanjani. Zwakala Razo, woza mfethu, woza mfethu. Khamba kanjani? Izo Razo! Come back again. So Razo, tell me, isn't there baba uyisabi vele? Ngiyayisaba mfethu imali 300. So wena Razo wena uthi wena ungayidla le gum for 10 minutes and then uyithathele lo 300 uyiyele nawe kasi. Awunikeze mina ithuba boy. Uthi Razo ngimnike ithuba ngibonga ithuba. Mntanami, let me set isikhathi. Razo kunama rules ke lana mfethu yabo. Kunama rules so ngizocela ukuthi ulandele ama rules. Ama rules ami oqala nje mfethu ngizoqala nje uchepisi lo. Ngizokunika nje a minute ukuthi uthi ukuhlafuna kahle. Bese siyaqala ke siyabala. Ushuthi seku11 akusewona u10. I should say seku11 akusewona u10. Hayi ke yayizwa ke Razo negotiate abafethu ngoba uyayikhulumela ithi nginike nje straight 10. Alright Razo ngicela mfethu ungivulela masuyivulile usawathinta amehlo kuzomela uzuwasha izandla. iRazo ayivule abafethu igam. This is for timer. It's People King, this gLiTtv. Razo ivule ungawari. Whoa! Awu into encane kanje. Woza sondela boni. Vezeli Razo. Hayi Razo. Okay, ku right. Razo ithi ngikubambele. Vula mfethu. Ivule. iRazo ithi 3 clip owayo. Ithi ngikubonele Razo. Guys, sicela nisondezele isikere bafethu. Sihlephlela iRazo. Oh, seyivulile. Cela ubeka amanzi lana. Okay guys, isikhathi siyaqala na iRazo yagwinya manje. 3 clipper. Let's go Razo. Isikhathi siyaqala ngicela ufake mfethu. Sesiqalile isikhathi. So Razo mfethu ngifisa ukwazi mina ukuthi uthando lakho likaPhelepele laqala nini. Show this shandisi mfethu, show this shandisi. Uthanalo uthando lakaPhelepele kodwa uPhelepele onothando lakhe. Injani Razo? Ya baba, isiqalile egqilazo lempahla. iRazo ithi yona kodwa izobekezela for only 10 minutes nje mfethu. Ithathele u3 clipper iye emakazana. Salute wemlazi, salute kwamasho. Yahlakazeka. Hlakaze nawe Razo, kudle nayo le mali. Hlakaze Razo. Yenza njani? Iyaqinaza Razo. So our
awafuni amanzi manje ite razo ngayicaqe razo bafethu nithini razo fethu iseza kahle bafethu manicabanga u3 clip uzowuthatha sayiminutes yawuthatha fethu sayiminutes razo uzizwa unjani manje ichaza injani yababa ibaba kakhulu noma ibaba kancane kancane mfethu usu right nayi razi thatha imali yami bafethu hoyi bafethu simlinde kuRazo ke bona u10 minutes wakhe awungaze ngazophisana ngemali in Durban so Razo yakilaza kodwa in 10 minutes 10 minutes only 10 minutes fethu sakut isikhathi sisase on yenza njani Razo siwurazi yakilaza nayi Razo yarelax manje check isikhathi Razo only 10 minutes for Razo Razo sabe Razo kwenza njani manje Razo yaqilaza ya Razo manje ukhalela ngicabanga amanzi uzoyibamba ya imali le imali uthi khumula Razo kwenza njani imali khona izinto ongafisa sizenze together mhlambe ufuna ukunyakaza udlala senze njani singashisa uphayi asikashisi lutho la fanele sihlale 10 minutes nje singathinti izinto ezimnandi manje yenza njani Razo uyichaze ibamba kamnandi nyalo akhulumeki uthi Razo akhulumeki so kubantu abakalele kuyizama Razo ungathini kubona mfethu Don't try. Don't try this at home now. Don't touch your eyes. Uzizwa unjani Razo? Awuchazele nje umuntu ongakaza yihle mfethu. Bafethu ngeke. Khuluma Razo. Ayikho le nto yalomtshini. Kodwa correct. Yeah baba le. Yeah baba, bravo. Razo kuba vini Razo. Razo. Hayi mali ngene yakwena manje. Phume nje. Samanzi phansi. So Razo mfethu kuthi yenza njani manje? Singawokha mfethu singangisho ebhishi manje. This side. Razo. Khuluma nami. So manje yenza njani manje ikudonsapi? Ikitaza ukuthi phuma amafinyela manje. Ithishu ngizokutholela ithishu manje. Phela sithola ithishu bafethu lapha. Razo abe right. Angawathinta amehlo Razo. Angawathinta amehlo. Angawathinta amehlo. Angawathinta amehlo. Show the beans. Ikuzini. Ngisho kwaya uvumeleki. Razo ungawathinta amehlo. Alright. Ayisikhathi sisase on. Sengeleleka 5 rand. Sengeleleka 5 rand. Salute. Razo. 5 minutes yabona Razo. Usase right. Yeah. Ayisikhathi phela lesi asindiza. Razo. So Razo, ngicela mfethu utshele mina mfethu urepresenta liphi kasi? Indwet. Salute Indwet bafethu. This is By DatBoyMreppa. Make sure that you subscribe. Razo. Amehlo kungayisula ngathi sa clean. Yeah. Razo yakhala manje. Kwenza njani? Hey. Bathi mfethu iyasetshenzelwa mfethu. Money right. Yeah, me be. Iyo diwe ndwetwe.
Yami vele leyo khona. Yenza njani manje bro? Hayi sengirazi. Uyazizwa manje? Sokuqondile uphakathi. Angcono. Sayithatha le mali. Kodwa yayasho sale. Yeah. Razo! Ngicwele ngawe Razo. Angijame sengizoba noduma gLiTtv. Razo is only looking for fame, eating in Debawayo, on the Vivos, big lids, pick up a fake. Awabingelele Germany, because la India to Germany. Baba Wande. Hayi Razi sahamba kahle. Awuya cruiser Razi. Singangishe beach. Manje kwenza njani? Awu feeling ngathi singathi Khathi ubabele. Ufuna ukwenza something. Ubanike ozosishaya ithombe sibe sibabele. Alright guys, iRazi bafethu is requesting ukuthi besishaye ithombe werese sababelwa still pushing time. Still pushing time. Khona ngizoyibona benginjani. It's cash. It's cash. It's cash. Razo bazoshutha ngakuphi? Noma ngakuphi ufuna ngakuphi boy. Awuyithinte phela imali yakho. Hey. Usizwe njani Razo mali? Hayi bo, ngathi ngifresh manje. Hey Razi fresh hey. Nasithombe sethu Razi. Except bafethu as we are pushing time bafethu neRazo niyazi bafethu iyababelwa la ikona. Yenza njani eqilaphi? So right. Sekuphuma amafinyela kuphela manje. Hayi khotha njengesidomu kwemfana esikoleni. Khohlwa. Mali yeRazo bafethu isikhathi siyasondela. Awuthi ngifaya phakatheni, awuthi ngifaya phakatheni ingalahli phansi. Razo siyakujabulela mfethu. You're on 8 minutes right now. Sekushota nje 2 minutes ukwazi ukungena injabulweni mfethu. How do you feel vele njengoba usuyibona you are about to take this money? Ngathi ngijabulile mina ngijabulisa ukubona wena. Yeah. Ngicela ukuthi salute to By DatBoyMreppa mfethu ubonge nangenyuka abasinike yona. Salute enyukweni bolove. Yeah. Salute enyukweni. Thank you so much By DatBoyMreppa. iRazo was about to get that shandes. 10 minutes nje mfethu. 10 minutes. Awuveza abantu mfethu. Awuveza abantu. Awuveza abantu. Can we hype up iRazo bafethu sizothola imali manje? Razo. Are you ready for a countdown the first? Yeah, we're about to do the countdown. iRazo thathu 3 clipper. iRazo sayibabi le shandisi. Yeah. Eish. Ayababa. Yababa. Bayizame ekhaya. Bangayizami. Wena kuphela kumele uthole 300. Ngabe nesibindi sokuyizapha. Boni wakabona indoda yehle inyembezi esisophele. Babe yakhule njandisi. Manje yenza njani iswini manje? Akafiki. Mhlawumbe sagijima phezu kweplagi phela ade mplagile. Uthi Razi isandanda phezu kweplagi bafethu. Let's count down for iRazo bafethu. Sizoqala ku-30, 29, 20, 19, 18, 17, 16, 15. iRazo 14, 18, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Piga
big up to Irazo bafethu. Awukomuntu keeper weRazo. Ngibatshelwa nawe. Awukomuntu pepe. Keeper weRazo. Usubuza amanzi ke manje. Awusakwisha. Awukomuntu pepe. Irazo ashaya imali namachita. Athi siyoqonisela abaningi. It's going banana. Shamanzi. Awusakomuntu pepe. Pepe ukomuntu. How do you feel when winning prize? Ave ngijabulile boy. Ngijabulile ngothengele ingane zami nje chicken leg manje ngiyagoduka. Power to that. Power to Irazo bafethu pick up. Susha amanzi manje. Yenza njani lepatha ayivuki manje? Awuyizwa. Hayi Irazo ayizwa. Hayi. Amanzi kodwa ngawagcina. Hayi wena washela agcina amanzi Irazo wakho emva komsebenzi omkhulu omngako wenzile bafethu. Irazo is the winner and yonke into bafethu iphilo ngokuma winners. Ngise phela nguyini. Wabonise leyo mpahla. Khaleli yagqilaza mntanami. gLiTtv. It's people king mntanami. It's about that time. Sengiphuza amanzi. Suphuza amanzi. Yewe, uzophuza amanzi. Uzophuza amanzi. Uzophuza amanzi. Akasungisho stage. Samcela imali uRazo. gLiTtv. Thank you so much bafethu. This is it. We are in Durban. Ubuye nemali. Ubuye nemali. Yangempela. Ubala lolo. gLiTtv bafethu. We are in Durban and we are shooting this Shondays. Thank you so much Durban bafethu. Support ziyakhala. Ngani subscribe bafethu kule channel. It's Baby King. It's going crazy. Na machita ngani zengala bafethu. Ngani zengala bafethu. Ngani Stupid shit, homie, stop me getting big at 20 gigs without no deal. I'm trying to see I want it drip, and they don't know I'm funny. I've been still in a skirt, bust a cap. You see my dude is always Chinese. Only way you know we champion. And yeah, I said it, Eric Zulu, tell you trending by my flexes. Might just join you for a session. Every time I'm paying 20. Yeah, in Germany, it loving me, it's all on me. It humbles me, it's starting me, just follow me. I swear you'll see it's all on me. I promise not to slow it down forever. Gonna break it down, I get it. Might be one that kinda swear I always hold my line. Seen it, find it, get it, started, find it, get it. Mess with what I'm paying. I thought it people 20 for the thing. Yeah, see it, find it, get it, started, find it, get it. Mess with for the thing. It's easy, find it, get it, started, find it, get it. Mess with what I'm paying. I taught these people 20.